Mzansi ne-Afrika kubingelele umlungu uzoyigodi phansi naphezulu lo indoda emnyama esehlathini elimnyama ephakela izingwe ney'ngonyama. So-ke sifuna ukuxoxa ngesihlahla samanguni ukuze uzobona ukuhlobana kwazo zonke lezi zizwe eziningi zazo ezaduma ngempi yemfecane, ubone ukuthi laba bantu baluzalo lunye badabuka ngandawonye futhi. Ya, uzobona ukufana ekuqambekweni kwamagama lezi zizwe ukuthi umsuka wamagama azo uyafana, ukhomba indabuko yabo. Bayizizwe zamalanga. Ya, kodwa-ke sifisa ukuqala ngezibongo ezimbili, esisodwa esizoqala ngaso isibongo samaNtungwa akaKhumalo. Ya, abuye azibize ngokuthi anguMthwakazi, uMthwakazi oLangakhulu. Ya, uzobona ukuhlobana eduzane nesizwe samaNdwandwe azibiza kanjalo, kodwa siyazi leli gama lisuselwa egameni nalelisho ukuthi amalanga akhulu laba. Liyafana naleli lithi Mthwakazi ngoba amathuwande, ya, amalanga amade, so uLangakhulu nabo. Ya, so ke siyazi ukuthi lesi sizwe esikhulu samaNtungwa sidabuka ngaphansi kukaMzilikazi. UMzilikazi wayezalwa uMashobane. Siyazi uMashobane wayezalwa uZikode. UZikode bathi wayezalwa uMkhatshwa, uMkhatshwa ezalwa uKhumalo, uKhumalo wayezalwa uMntungwa. Ya, kodwa amaNtungwa akwaBulawayo eZimbabwe athi wona adabuka ngaphansi kukaLobengula noma uNobhengula. UNobhengula bathi wayezalwa uMzilikazi, bese bethi uMzilikazi wayezalwa uMashobane. Siyazi ukuthi uMashobane wayekanye noGasa. Uzothola ukuthi uGasa lo kungenzeka wuye kanye lo owaziwa ngokuthi uSoshangane. Ya, ngoba bathi uSoshangane naye wayezalwa uZikode. No babuye bathi uZiguda, uZiguda bethi wayekanye nomfowabo uSoshangane wayaziwa ngokuthi uSomkhanda, lapho kudabuka khona isibongo sakaJele. Ya, so-ke usungabona sekuvela ezinye izizwe ezimbili la ngaphansi kwale nzalamizi yamaNtungwa. Bese bethi lamaNtungwa aseZimbabwe wona, uMashobane wayezalwa uNgululu, shuthi elinye igama likaZikode kwakuwuNgululu, bese kuthi uNgululu bathi wayezalwa uSiphahla, elinye igama likaMkhatshwa lelo, kwakuthiwa uSiphahla, bese bethi uSiphahla wayezalwa uMangethe, elinye igama likaKhumalo, bathi bona uMangethe, bese bethi uMangethe wayezalwa uLanga laMandulo. Yeah. So futhi elinye igama likaMntungwa kwakuwuLanga laMandulo, uLanga laMandulo ezalwa uZulu kuqala. Yeah. So ke ilona uzalo lwalesi sizwe esikhulu samaNtungwa akaKhumalo. Kodwa siyazi ukuthi uKhumalo elinye igama lakhe uma siliqwakela thina esihlobana eduze kakhulu namaKhoyisane sithi uNxumalo. Ya, uNxumalo siyazi kulapho khona kudabuka khona-ke lesi sizwe esikhulu samaNdwandwe. Ya, amaNdwandwe njengoba isizwe sakaKhumalo sithi uKhumalo wayezala uMkhatshwa, siyazi amaNdwandwe akaNxumalo lapho esithakazela abuye azibize ngoMkhatshwa, kodwa esikutholayo ukuthi wona lapho ebika uhlu lozalo lwawo awasho ukuthi uMkhatshwa uMkhatshwa azoxaba. Ya, so ke elinye igama likaMkhatshwa onguSiphahla kwakuwuXaba. Ya, so bathi uXaba wayezala uLanga wesithathu, uLanga wesithathu obesezala inkosi enkulu yamaNdwandwe eyaziwa ngokuthi uZwide, uZwide kaLanga. So ke kulapho kudabuka khona lesi sizwe esikhulu samaNdwandwe. Ungabona ukuzalana phakathi kwabo nesizwe esikhulu sakaMthwakazi, amaNtungwa lawa akaKhumalo. Kodwa kugcini lapho kuphela, sizokhumbula ukuthi uXaba lo abambiza ngoMkhatshwa uSiphahla, ya, ozala uLanga wesithathu, akagcini nje ngokuzala uLanga wesithathu kuphela, ubuye azale noKhayi. Ya, uKhayi uzala uJobe, uJobe uzala uDingiswayo. Uyabona manje sekuvela isizwe sakaMthetho naso esinomsuko ofanayo nalamagama athi Mthwakazi naleli lithi Ndwandwe. Njengoba sazi lithi Mthethwa lisho ukuthi Mudethwa, nabo oLangada amalanga akhulu. Yeah, so kuvela lesi sizwe esikhulu samaNyambose oMthethwa abazalwa uDingiswayo kaJobe, uJobe uzalwa uKhayi, uKhayi uzalwa uXaba, uXaba ubuye aziwe ngoMkhathi, ubuye aziwe futhi ngokuthi uSiphahla, uzalwa uKhumalo, uNxumalo, uMangethe. Kodwa abantu bakaNdwandwe bona bathi uKhumalo noma uNxumalo noma uMangethe, bathi uMadangu bona. Yeah, bathi uXaba wayezalwa uMadangu. So amanye amagama alinzalamizi enkulu kulesi sigaba sezizwe zamalanga, njengoba nomsuka wokuqambeka kwazo lezi zizwe siwubona udabuka kuleli gama elithi ilanga. Yeah, kodwa okunye esikuphawulayo nje basiveza ukuthi uKhumalo, uNxumalo, uMadangu ubuyaziwe ngoMangethe. Esinye isibongo esisaziyo esidabuka ngaphansi kukaMangethe isibongo sakaZwane, sakaZwane. Yeah, so ke lizolokhu lihamba livela leli gama lamaTswana. Uzokhumbula khona isizwe esibizwa ngamaTswana njengamanje, amaTswane uMlangeni nabo noma uMalangana. Kuphinde kuvela leliya gama esiye sakhuluma ngalo lapho sixoxa ngenkosi enkulu kulesi sigaba uMadabhane, uMntungwa wokuqala okuyena owaqalisa lesi sigaba sezizwe ezibizwa ngokuthi amaNtungwa njengamanje. So ke kudabuka lesiya sibongo sakaTswana, amalangeni lawa. So ke uMangethe uye owadabulayo. Kodwa uma sihlehla nayo sibuyele emumva, sizokhumbula ukuthi sithe uKhumalo wathi uKhumalo bathi uzala uMntungwa. Yeah, so ke lo amaNtungwa akabulawa eZimbabwe athi uLanga lamandulo. So uLanga wesibili lo, ngoba uLanga wesithathu siyambona evela, uLanga wesithathu uzala uZwide, njengoba kuthiwa uZwide kaLanga. Yeah, so siye sakuveza ukuthi uMntungwa waziwa ngoLanga wesibili, kunjalo. Kodwa siye sakuveza futhi ubuye aziwe ngokuthi uNkosi wesibili. UNkosi wesibili lo ubuye aziwe ngokuthi uMalandela. So ke siyazi uNkosi wesibili uzala isizwe samaSwati. Yeah, liphinde liyavela futhi leli gama uLangade noma uLangakhulu. Njengoba sazi leli gama elithi Mswati lisho into efanayo, lithi Tswade nalo. Yeah, njengoba negama elithi amaNdwandwe nelithi Mthethwa lisho kanjalo, nelithi Mthwakazi, amalanga akhulu wonke lawa. So ke siyazi ukuthi uNkosi wesibili siyazi manje uLanga wesibili uMntungwa esibuye simazi ngokuthi uMalandela. So ke uye lo ozala uMavuso esigabeni sesizwe sabaSwati. Kuthi uzala uMavuso, uMavuso uzala uLudonga, uLudonga bese edlala uzala uDlamini wesithathu, uDlamini wesithathu azala uNgwane wesithathu, uNgwane wesithathu bese ezala uNdungunye, uNdungunye azala uSobhuza, uSomhlolo, bese kuthi uSobhuza bese ezala uMswati wesibili, ukuqanjwe ngaye leliya lizwe laseSwatini noma lesi sizwe esikhulu samaTswate, amaSwati. So ke badabuka ndawonye bonke laba. Yeah, so ke usungabona ukuthi lokhu kumane kwakha isigaba zezizwe ebezikhona laphayana phakathi nempi yemfecane, izizwe ebesizibona zibanga amandla okubusa. Njengoba uzobona kuvela isizwe samaNtungwa, uMthwakazi, akaKhumalo, uMthethwa, kuvela amaSwati bese kuvela amaNdwandwe. Kodwa singamshiyi ngaphandle uZulu, amaNguni lawa, njengoba sazi lithi Mnguni lisho ukuthi Mbinguni, lisho iZulu kwelukhuzi noma kwalanga. Yeah, so ke nabo badabuka ngaso phakathi kwasesi sigaba samalanga, njengoba sazi ukuthi lapho ilanga likhona kusembinguni ezulwini. Yeah, so ke siyazi ukuthi uMalandela uye wazala uZulu kanye noQwabe, kodwa akusibona kuphela abadabuka ngaphansi kwalinzalamisi. Siyazi ukuthi ubuye azale uMchunu noKhanyile amawele. Yeah, abuye azale noMcineka onkomo ogwazela lapho. Yeah, kodwa sithola uKhanyile iwele likaMchunu ebuveza ubulanga bukaMalandela, njengoba siye saveza uLanga wesibili, uLanga lamandulo. AmaNdwandwe asho kanjalo athi uLanga, kuhlanganise ngisho namaNtungwa kaKhumalo athi uLanga lamandulo, lawa akwabulawa eZimbabwe. So ke lapho besisakazela uKhanyile bazibiza ngoLanga wasothole amaNgwane. Yeah, so ke baveza ukuthi elinye igama likaMalandela kwakuLanga. Lo obizwa ngoLanga lamandulo noma uLanga wesibili. Ngakho-ke kulapho kudabuka khona isizwe esikhulu sakaZulu namaqwaba amaNguni amakhulu. Siyazi uZulu wazala uPhunga, wayesezala uMageba, wazala uNdaba, wayesezala uJama. uNdaba uJama usezala usenza ngakhona, usenza ngakhona uzala inkosi enkulu uMlilwana. Ya, ilawu leli lawana njengoba sazi leli lithi amarafi lisho umlilo. Ya, so ke uShaka Zulu enabafowabo uDingane kanye noMpande. Ngakho ke lesi sizwe sakaZulu okuyisona esahlanganisa izizwe phakathi naleya nkathi siyazalana nazo zonke lezi zizwe ababesihlanganisa bephuma kwinzalamizi eyodwa. Ya, sizokhumbula ukuthi njengoba siye saveza ukuthi uMalandela ubuyaziwe inkosi wesibili ubuye azale isizwe saseSwatini. Siyazi ukuthi ngaphansi kwalesi sizwe saseSwatini uMavuso nje bezala uLudonga kubuye kudabuka isizwe sakaShabalala. Ya, so uShabalala bathi bona unkosi wesibili kwaku uMshengu noma uSishangwe. Ya, so ke inkosi enkulu elinye igama lakhe leli unkosi enkulu. Siyazi wabuye wazala uNhlabathi, uNhlabathi ozala uMabhedla, uMabhedla obesezala uMlambo, uMlambo ozala isizwe izizwe ezifana noMlambo nesizwe sakaMtshali, bese kuphinde kudabuka nezizwe zamaMfene akwaThusi ngaphansi kwabo nje basasi uMabhedla ubesezala uMashobane, uMashobane ozala uNgidla, uNgidla azala uNombanga. Ya, so ke zonke lezi zizwe zidabuka ngandawonye, zidabuka ngaphansi kukaLanga. Kungakho uzothola manje lapho ziqambeka kusebenze leliya gama lokuthi bonke laba bangase bangabaselangeni. Ya, so ke yizo lezi zizwe. Siyazi ukuthi unkosi wesibili wayewazi wayebuye aziwe ngoSibalukhulu, kungakho abantu bakaDlamini lapho bezithakazela bezibiza ngokuthi bangoSibalukhulu, kodwa siyazi ukuthi uSibalukhulu ubuye aziwe ngoSibiside ngoba phela leli gama lisho isiziba esikhulu, isiziba eside esishonayo esibanzi lapho kudabuka khona ingwenya. Ya, siyazi uSibiside ubuye azale amambo, amambo akaMkhize, kungasikona kuphela namaMpondo namaMpondomise adabuka ngaphansi kwaleso sigaba leso. Ya, so ke uye kanye uSibiside lo esaziyo ukuthi uMshengu abathi wayezalwa uSidoba Silithule. So abantu bakaMkhize bayakufakazela lokho lapho beveza inzalo inzalo izinzalamizi zabo bathi uSibiside wayezalwa uSidweba. Ya, uSidwaba, uSidoba Silithule, uNzimande, Ntimande. Ya, so ke amasibakhulu lawa noma ozibakhulu. Ya, so ke kudabuka zonke lezi zizwe ezazikhona phakathi naleya nkathi imfecane. Omunye uzobuza ukuthi ingabe isizwe sakaXhosa singabe sidabuka kanjani? Siyazi ukuthi amaXhosa wona athi uMalandela uTuku, uMtukwa, njengoba isizwe sakaKhumalo sisho kanjalo. Bathi uThuku wayezalwa uSikhomo, uSikhomo siyazi uZulu wokuqala, uLuthumane, uDlamini wesibili. Ya, so ke bathi bona uSikhomo. So ingakho uzothola abantu bakaSikhomo lapho besithakazela bazibiza ngoZulu, bathi bangomngwevu. Iy'ndangala lezi. Siyazi indangala ingobiyane nje basiye saveza ingubane, ingwane. Ya, so ke kumane kuyizizwe ezizodwa zonke lezi ngaphansi kwesizwe esikhulu isihlahla samaNguni. Kodwa okunye esifuna ukukuveza ukuthi uMalandela noma le nzalamizi enkulu uLanga wesibili okuwuyena ekudabuka ngaphansi kwakhe zonke lezi zizwe, kungenzeka nguye lo wayaziwa ngenkosi enkulu yabaRutswi abalotsha okuwukuthi wayebizwa ngokuthi uShangamiradombo. Sizokhumbula sewunkosi enkulu lo, siyazi inkosi ibuye ibizwe ngokuthi uMumbo, uMumbo okhulu. Ya, so uShangamiradombo siyazi leli sidombo lisho itshe, rock, dombo, dembo, itshe elide, dembo, itshe elikhulu, Mumbo okhulu, inkosi enkulu. Ya, so siyazi ukuthi lapha abaruzwi belanda umlando wabo bathi kunenye inkosi enkulu yakhona eyaziwa ngokuthi uMalandela noma uMarandela. So kungakho uzothola eZimbabwe njengamanje kunendawo eyaziwa ngokuthi kukwaMarandela. Ya, kwaMarandera. So yiyo le nkosi enkulu uMalandela, uLanga wesibili, unkosi wesibili, inkosi enkulu, uMumbokhulu, okungenzeka ukuthi yabizwa ngoShangame Radombo. Siyazi uShangame Radombo uye owaphinde wahlanganisa izizwe emva kokuba seyiphinde zahlakazeka. Siyawabona amaPutukezi esengena esefuna ukusiqonela, kodwa uShangame Radombo kuthiwa uye owawaxosha, wawaphindisela ngasogwini, waphinde wasihlanganisa lezi zizwe, inkosi yabaRuzwe. Kodwa ke asifuni ukuxoxa ngakho kakhulu njengamanje, sizophinde siqhubeke nawo lo mlando ngoba isihlahla samaNguni asimile, sisaqhubeka sishona phezulu. Sithembe kuzwakele. Uma uzwe kahle, sizokucela uchofoze laphayana isithupha. Uma ungaka subscribe, press laphayana ibhathini elibomvu. Lokho kuzokusiza ukuthi lapho sifaka omunye umlando ukwazi ukuthola. Uma uchofoza lapha isithupha, uzokwazi lo mlando ukwazi ukudlulela kubantu abaningi ngangokunokwenzeka. So ke siyabonga kakhulu, Mzansi neAfrika.